Ziningi izimangaliso engazibona empilweni yami. Angazi noma engizokusho yikho lokhu okumele ngikusho. Shono wakubonayo. Okuhle lokho. Shono wakubonayo. Baba umfundisi, can you believe ukuthi mina uNkulunkulu wangivulela isibhakabhaka, ngabona abantu phakathi? Angu-grade 4, kusemasimini nomama. Umama akha ibhizi lezo kuthiwa zinyewu. Ngibambe isaka, ngikhongozile. Ma ngithi ngabona kuvulekile isibhakabhaka, kunabantu abathathu bamuva, abakhulumi nami, bamuva njengabantu bagqoke njengezithombe lezi esizibona uJesu afanekiswe ngazo, babegqoke kanjalo. Sayenza lo msebenzi wami lo mama, saze saqeda. Lokho ngibabona, ma ngimane ngibheka ngiyababona, mane ngibheka nabo ngiyababona, saze sabuyela ekhaya. Azange banyamalala ngaphandle, mina ngisithela ngisiyafika ekhaya. Yikho ukuba-clean kwami. Ngangithi noma ngihamba ngiyabhala isichayinombe yini emayezini, ngiyabhalela amaletha emayezini, kodwa ngingakhoni. Thatha isandla sakho, mzalwane. Ngicela uthathe isandla sakho. Thatha isandla sakho. Thatha isandla sakho. Umuntu uzalwa. But abanengi iyalahleka along the way.